Amasha Music Festival. Ngimeno Spice. Oh, the Spice itonke ngikhokhela igama. Wethu bakhetha ku mistake bafowethu bafuna kwazi abalande emakhaya ukuthi ngabe masikhuluma wethu sikhuluma ngobani? Noma ngaba wethu sizane emhlaba yaduma esigodini kunyonyana. Ngistop semalahle Superman kunzombhe mahlikilisi mabhebheli njengejuju. Ayitami nami leto ngathathela ngifana. Uthi stop samalahle sikusikise stop usashisa. Ngabe udlela amathema amabili nayo indodo stop samalahle. Angikho lapho. Ngina ekutheni mfethu umculo ungena kanjani kiwo? Angeniswe ngumnawethu nami ngizomnawethu ukuthi umenza ekhaya nomculo into esikhule ngayo ekhaya kakhulu udlala kuno makhasi lokho into yethu nesifisa ukuthi singaba khona singabuyela emculweni ngeke sibukele abantu abadala. Asamba kakhulu Spice now kusakubona mfethu ushaya ingoma ngathi dali wami uze dali. Mfethu ngabe nasikhuluma ngoSpice sikhuluma ngobani? Noma Spice noma emfana wahlathi kusekhaya sihlabana kunama mina nje lo mculo sizenze ekhaya sikhule ngako nje umculo ngoba sicula nje njengamanje. Bafethu sabona Spice lapha kuma awards eMashamanhle lakhona ngoDecember uyakunominate as a best newcomer ngabe lokho kwasho ukuthini ku? Isibonga kakhulu i-recognition lesiniketayo khona. Ngicela nebantu ukuthi bas support kuleli nomination nesifakele category esifakele kuyo. Sasiphathe kuphumele leyo indlela yokuthi kuphothwa kanjani noma ngisapotha kanjani. Sizakwati ukuthi sendluse nje yini bantu lesithe support kulo nothi ukuthi isasipotela kanjani eva vote noma ke leyo criteria itawusebenza leyo mawasi sesinemithe kuwa but siyabonga kakhulu ngicela sichubeke nayo useseke nje ngoba niseseka siyabonga kakhulu bafethu. Umfana wenu imvungunyane lena njalo isilwane esihle madoda bathi ngumdlaliso belentombazana kuse intombi yobayoba bafethu siyabonga ukuba nani imicimbi nomkhulu sathoqhubeka sena imicimbi ngihamba balandeli bayofisa kunapho unibona phinze bafethu ngahambi balandeli bafika kwazi ukuthi ngabe inombolo elihlinga nithola la khona intombi phela afuna kunibhala bo hey hi kuthi ngabe nitholakala ngakuphi nini? No okay ka nombolo ecingo tholakala ku 7807620 angiyiphindi 7807620. Sitholakala kiyo ka Facebook kunepage Spice Music yalapho yafollowa khona futhi le account ya ka Facebook Spice Sika Spice ngika YouTube uthola music paswa channel Sizani Music tholakala lapho ka TikTok Sika Spice. Leni ngathi nakusho mina Spice esimnandi bathi Spice amandla manje msephaya indaba ukuthi abayibhekele. Uyayazi sisikani ngimnandi phela sisikani sabonga bafethu sihlangana kwalizayo. Awusiyabonga.